Bafowethu singangundaza nje simbundaze but truth must be told. Phakela umthakathi benongizwe naze nayiyona into yengane. Naze nayiyona into kaMangobese Nkosi yami, naze nayiyona into yomfazi womuntu eqale ngothando, eqale njengomzali ekhathalele iningizimu Afrika ebona izinto zonakala phambi kwakhe. Niyonile bafowethu. Kuhle impela enikwenzile uforward enufakile manpower enifakile, but at the end of the day niyonile, lokho kumele sinitshele. Yabona mawenza into ingasuka ekujuleni kwenhliziyo yakho uyenze ngoba yenziwa omunye umuntu, kuzohlezi kuzoba noqhekeko, ngoba kuzofika umuntu ozofika kufumbathisa into uphume kulento, because vela uyanga ngoba ukhathalela abantu, but uye ngoba ufuna ukufeza inhloso zakho noma uye ngoba ulambile. Siyazi into enongizwe phakathi noqopho nemali. Ungizwe nemali into enje ngeke uzibahlukanise. Kwathiwa nabaculi kanje ngenxa yokuthi yena ufuna ukwenza imali. Wazwayisha isifuba thena laba abeqhathwe yimi engekho impi. But njengamanje kwenzakalani? Abasaboni ngasolinye, uthule ngathi udutshuliwe. Umele manje ngathi umsulwa. Kanti now involve. So guys, lento kaMangobese niyimoshile. Kodwa kungasho ukuthi kuyimosheni kwenu ukuthi siphelile, but nidala uqhekeko ngoba njengamanje asazi ukuthi sidonse sibheke ngaphi. Imashe ngapha, omunye uphakamisa ubunsizwa bakhe ngapha. So it's unfair. Ngoba umsunguli waleyanto siyamazi. Bekumele nina mase nithola ama-interviews sithi hayi bona ukuthi u1 no2 sesibizwa ngala eParliament, nithi nina asiyi if umnikazi engayi. Bekumele nitsho njani if umnikazi wayo engayi asiyi. But niyanthola ithuba. Kwenzakalani manje? Sixabene sodwa manje. Asazi ukuthi mesilandele bani, kumele sibheke kuphi. But guys, niyonile lento. Niyonile. Nginguwe nje mina phela umthakathi, ngaba ngiwabhala nama negative comments engiwabhalayo, ngaba ngibe arrogant, ngabe ngibuyela back to drawing board ngiyoxolisa. If I decided ukuthi ngidla imali ngizithulele, uzidlela imali uzithulele, not to comment. Uthule njengongizwe, ongizwe uzobuya nje imali masiphelile ezoba ngumsindo futhi.